If he can carry the weight of the world upon his shoulders, then I know he will carry us all. Glory to Jesus. Let me greet the church in the mighty name of Jesus. Everybody be greeted in Jesus' name. Hallelujah. Sizwe wamukelekile, sizwe ukhona ubingelele nawe egameni kaJesu Kristu. Amen bazalwane. Hallelujah. Nisekhona esontweni. Umuntu uyabuza ukuthi kwenzakalani esontweni, umfundisi asibuza sikhona inkondlo esibona. Asikhulumi ngalamehlo esibona ngawo. Uyaba khona umuntu kodwa be absent in the presence of the Lord. Sanibona bazalwane. Hallelujah. Yenze umuntu ikho nje iBhayibheli bazalwane, uma uNkulunkulu ethi ngiyawukhipha inhliziyo yetshe ngifake bekamoya, akathi uyokhipha izinhliziyo asifakele izinhliziyo, ngoba ebandleni azidingeki izinhliziyo kodwa kudingeka inhliziyo. Sanibona bazalwane. Ibandla uma lingene enkonzweni liyanikela inhliziyo bese zihlangana zonke zibe inhliziyo eyodwa. Ningizwa? That is why unzima ukhonzisa ibandla elinezinhliziyo. Yiko ngithi asidonse sonke kanye kanye. Masufike lana inhliziyo enjani iyanikelwa. Hayi sanibona bazalwane. Uma sewungelela ngaphakathi inhliziyo enjani iyanikelwa. Makabonga uJesu. Uyazi namhlanje ukuthi akukhulume ngokuthi umbono uyakhonzwa. Kukhonzwa uNkulunkulu ngenyewe ayibekile. Uma ke singazukuba ndawonye athama ukupheka umnandi kuhlela ngakanani. Uma abantu wena bendawonye benhliziyo. Anibonge igama lenkosi. Uma mkhumalo ukhuluma nje la ngiyayizwa nami iyapila lakini. Ngiyazi bazalwane ukuthi mina nje ngakhulumela abanye abantu. Akekho umuntu ohlebe nami ngingazi. Ukuthi angilumuzi akusho ukuthi akufika ngakini. Ingabheki phansi amen. Amen. Uyazi indaba lokungayifihla kanjani iyayithola indlela lokufika la okade uyithule lapho. Ukuthi uNkulunkulu usesigqemeshile ukuthi masifika la singanishumayeli singani-understand. Uma lifikile konele ababonayo lisho ukuthi lobabona bengavumanga. Wena ngazi lapha usekho. Sanibona bazalwane. Amen. Kodwa ngithi odwa ngekondla ibuye. Ukuhleleka kwaNkulunkulu abantu abaseKorinte, umusa wenkosi yethu Jesu nothando lwaNkulunkulu nenhlanganyelo yomoya oyingcwele mayibe phakathi kwethu. Ayibonge igama lenkosi. Asikwazi ukuthi bazalwane sibe umphakathi kodwa singahlangene. Bamkhumalo lapho ngizongizwa noma bamugcobo omunye uzongithatha athi usephakeme. Uthi uJohani ngiyizwi lonke mesehlala. In this church I am the voice of this church. This is not my church, but I am a voice. There is only one authority in the church. I know when abantu la ebuthi bamenzela izinto kube khona abayikhashayo empeleni. Izwe lilalelwayo la elikhuluma yini.
Yabona nje khona ukundamayinana okukhona. Udala ngathi makukhozwa lapho unyanga uvalo kodwa akulalela. Abanye bezinto kaNkulunkulu udasbini asuke nethisha ekhaya ayisize ngayo mayisehamba ayishiye phansi. Ubhala istatement ukuthi weNkulunkulu siyabonga ngomkhomo wokulahla igoli. Oshintsha ingane inephizi uyabona umgodi lapha kodwa akaphonsi khona ushiya lapha eshidele khona. Ngoba izwi loNkulunkulu seziyijwayele ngale ndlela. Sanibona bazalwane. Amen. Namhlanje ngizokubuza ngithi awuphele umoya wokudiscussa izinto zasendlini kaNkulunkulu ngaphandle. Amadoda akakhole ukanzimande angiwathwe phina ngoba ekhulume nami ngoMoses. Sanibona bazalwane. Amen. Silungisela iconference ezayo. Ungakhathazeki ngokubona ngathi izinto ziyabheda zonke. Ayikho into ebhedayo kulo. Izoba khona whether imali yakho ikhona noma ayikho kodwa ngikhala eNkulunkulu ukuthi yena uzoba khona. Sanibona bazalwane. Ngoba sabantu bevesi asibambe lemivesi kafushane. Ngithi namhlanje ake qale ukukhuluma engakayisidlweni ukuze olimalayo angabe sangena. Ngoba kunzima ukungena komuntu kanti usazolimala. Funda Matthew 25 verse 1 and 2 and 3 and 4. Ufundela kanje umfanekiso wezintombi eziyishumi. Khona umbuso wezulu uza kufaniswa nezintombi eziyishumi ezathatha izibani zazo zaphuma ukuyohlangabeza umyeni. Kepha eziyisihlanu kuzo zaziyizubula neziyisihlanu zazihlakaniphile. Ngokuba eziyizubula zithatha izibani kaziwa phathana amafutha. 4. Kodwa ezihlakaniphileyo zaphatha amafutha ezitsheni kanye nezibani zazo. Cela kuthandaza. Babegameni likaJesu Kristu waseNazaretha, izwi lakho liyaphila, izwi lakho liyadala. Nasemini uNkulunkulu wethu ongcwele silindele ukukhuluma kwakho ngalo. uNkulunkulu wethu namandla sizi izimpilo zethu ngezwi lakho lona lonke lumisiweyo kuze kube phakade. Amen. Amen. Wazala ngithathela abangaphethe amaBhayibheli kusana ngababili. Hey, istali yakho dokho. Ngiyosisi. Kodwa ngishwe. Angazi bazaze ngayikhathi nabantu zimbili intombi esikhuluma ngazo ezeyihula lehlakaniphile manje angazi zokhomba ngaphi. Ubanileke zokhomba kuyena na uthi uJesu. Okay. Ziyihula lezi. Ayiwe. Lezi zinjani bazalwane? Ngicela ubambe lento uma ngithi umbono uyakhonzwa. You do what you are told. The way you are told. Wenza ngale ndlela otshelwe ngayo. Hello church. Uma ngithi then usuka la stage ufuna ukuzokhuluma noma umculo hamba uyojika ngale angimoshi isikhathi ngokusho njalo. You must do as I tell you to do that.
And so Amen. And let us speak about church. Ish mova ashile kwa siamu ngolele. Bambadela bana lapha uzosizana. Ilana bazalwane uma kuthiwa kubekwe mhlawumbe out of 10. I-difference u-9 out of 10. Umehluko zangu bemkhulu ekulaleleni. Nangizwa basabani. Lezi intombi bezilapha emphakathini. Lezi ngisho ngipasa. Ngisho ukuthi manje awona. Njoba lena ukhono athu ngifunele intombi ezothe lo wathuma zanga abahlukanisi. Lo wathuma akazange abahlukanisi. Kwathi ngicela ngoba uma upresident ezakohlange thina simazi indlela ahamba ngayo kodwa bamsevayo bayazi ukuthi imoto yakhe izoma kanje bese amagoboti guide akhe aphume kanje uma sezongena stage uzongena kuleli side akwenzeki noma kanjani angizozabana uma ke lokho kimulayezo ukuthi umyeni uzofika wangasisho isikhathi umyeni azofika ngaso wayesethi kodwa ngitholele intombi zibe yishumi ngoba kungenzeka kube sebusuku aziphathe amafutha nezibani bese ziphuma la ihlala khona ziye endaweni kasizolindela khona onethunga yezo wayesegoduka sanibona bazalwane uma kefika uyazikhetha angazi procedure ukuthi wayekhetha kanjani noma wayebuka amafika abo noma amahesta noma ukuyiphatha kwabo wazithola izintombi eziyishumi wafika nazo endlini umyeni azofikela kuyo wafika wazitshela ukuthi nami angazi uzofika nini kodwa nalelani ngikholweni ukuthi umyeni uyeza hayisanibona bazalwane bakabami babanikhethiwe naphuma kunaya selina manje you are no longer ordinary girls because you have been chosen. There is a difference between a server and a member. Okhonzakile akafani nomzalwane owathemba inkonzo. Anizwana? Laphaya zikhethile. La zanibiliyana. Uma uzosevela kaNkulunkulu kunemiyalo oyinikwayo abanye abanganikwanga yona. Amazibandana abanizwayo. Hello church. Uma umzalwane ongafuni ukutshelwa ngaba umkhethwa. Hallelujah. Abantu abalinganisa ngapha nje manje akulula ngithathe lo mbhalo ngapha ngoba sina contract ngala ngidubeka ngizokho uNkulunkulu ngala for seconds ngiphinda le ngeke ngibathethise laba abafika late kodwa laba kufanele baphile impilo extraordinary uzazi nje ukuthi mina ngisisebenzi endlini kaNkulunkulu. Amen. Angihambi kala, angifiki late enkonzweni. Bahamba bonke abantu mina ngeke sisebenzi, angisheshi ukuhamba ngoba kumele basebehambile, ngisale ngibheka amaphepha phansi, ngibheke imfundo zimi kanjani ukuze yonke into makubuya kuthandazwe kusasa kubuye yonke ihlelekile. Umsebenzi wabantu abakhethiwe.
bakunikeza umsebenzi. Kwathiwa uyangena enkampanini. Unikeza isikhathi ungena ngo-8 uphume ngo-4. Akulovwa. Ngitothola yona. Kuyaripothwa. Ngizozala. Bese kuba khona nekuthiwa usupervisor. Izinto zona zifani nezitshelwe nongenile. Usupervisor uresponsible ngokulova kwalo mzalwane engahlangene nakho. Imanagement mayifika ayilo mzalwane ovile iyamusupervise. Ngizozala. Now, laba-ke bakhethiwe intombi ezisho ukuthi umbhalo sheshe wasikhanzela kodwa ngokwalo bhalayo umehluka wukho. Ngizozala. Nayi into enzekile. Isibani ngaphandle kwamafutha asiyilutho. Namafutha ngaphandle kwesibani awalutho. Lezi zinto zombili ziyadingeka ukuze sibe nokukhanya okuphelele. Ngizobazalwa. Now mayifika lezi ntombi ayikho ebuza enye ngoba zaseyitsheliwe imiqathango ukuthi njengoba zikhethwe lini. Ngizobazalwa. Indaba kaVerse 3 ibonakale uma sekuthiwa nangu myeni usefikile. Base-ke laba bazama ukukhanyisa kwasho ukuthi isibani sikhona kodwa amafutha waphathekanga. Laba uma kungomozwe emnyango bavuka nabo bebelele bonke bakhanyisa kwakhanya. Lo mgengana lo ngoba ebandleni sinebandla mesiba nomgengana wangandawonye nosemu-WhatsApp group yangandawonye ekuthi khuluma izinto bangazinaki bona bahlanganise amikulumo bodwa. That's the thing I said to you. Amen. Contact the show I'm unfortunately say how khona la bengithume khona bazali baqole. Konke ikhulumile la bengizilungisa. Kuyahlupa esontweni elinabantu abaningi abanomthetho. Yahlupa ibandla. Noma ifame enosupervisor abaningi kodwa istaff sisincane. Angathi bangakazongizwa ke namhlanje. Kunabantu abangakuphendula isiyoyo uthi uhlakaniphile. Ngiyazizwa thina. La ebandleni lase CCFC church akusili ibandla lami kodwa ngokukhetheka. Nothing should happen without my knowledge. Ayikho into emele yenziwe la ngingayazi. Nakwihomsela ayikho into efanele iqhubeke iprogram mina ngingayazi. Ngoba uma yenzeka ikhombisa abanye abantu ukuthi lo baba kasinakile thina sinabosi bani baba. Yazizwa. Amen. Ningithuthe futhi ngoba ngiyathutha. Amen. Sanibona bazalwane. Uma kukhona umuntu okweshina into esho yini, musukuyibuza komunye izakini. Ukuze uthole
uzwe kahle ngoba thina siyazi ubaba ekhuluma ngobani ungahambi nje ukusisela nawe uqale manje uzikhuphule ukuthi ube sethile mayethi usho ukuthi ngempela noMkristu. Amen. Khona kumanje lakhulume nami ngayo kade ngiselukhasini. Wathi ngoba musumncenga abantu ngokuthi ugcwale esontweni. Amen. Khuluma iqiniso ongathandi ahambe umthandi kodwa wala ekhaya uyohamba kuye. Sanibona bazalwane. Amen. Abadleni bazalwane. uJesu ebandleni lakhe labafundi mntaka mngaki lithi iBhayibheli kwathi mhla uJesu ekhuluma ngokuthi uzokhashela uPetro wavela wazenza umuntu ophezulu kakhulu wathi uJesu ngeke bakuthinte ngikho wathi uJesu Sathane usuke ngakwakho ngoba usuyikhuluma izinto engafuni wena ukade uyizwile uyisabo lezulu izolo namhlanje ubizo uSathane awukekukhonza wena ebandleni kaJesu awathi ufika umama ehluphelile wathi uJesu ngengithathe ukudla kwezingane kuphothe nje awukekukhonza ngokulimala kanjani ngokungekukhonza wena ufuna kuthwa I'm with you. God is going to give you cars. What they said to open as he was. Lana sizokhonza uNkulunkulu. Sikele ngabe khona umuntu phakathi kaNkulunkulu nathi. Sanibona bazalwane. Lithi lo mehlabele angele ngamajola uthi wabamba ukusho lo besifazana. Nakizo bazalwane. Ebandleni awuhambi uthatha noma yini etshelweni ngobani. Akakulinganise nje imandeni la. Njengoba soba nama-guest kuzobe kufike nasefike noBishop Sazi kuzobe khona uviva ubaba uviva kuSapostoli campus. Ama-guest ami nawe amen obani yini kodwa mina ngikwazi ukupheka ukudla kuphekwa yini kodwa ngifuni lipheke imenu yenu for ama-guest ami ophekayo nobekwazi ukupheka na-check-e nami ngoba manje ufika i-guest yami akuzubuzwa kuwe kuzobuzwa mina yaningizwa bathenise ngami hayi Bishop akangabi bikhekhishini abantu ama-guest ebaphekelayo kanti ubalo abantu abasilindayo kuleli bandla uma kukhona izinto bezenziwe kuthiwa abangazazi ningabheki bathi amen. Amen. Ngiyantosha. Le ntombi zatshela ukuthi mabe nezo kuthiwa namuyeni anisakhuluma nithatha umentshisi nikhanyise izibane zenu kodwa kwenzeka ukuthi ngesikhathi lo ekhuluma nabo bebebhizi bexoxela inyama bayizwa bangayizwa amafutha bayizwa ukuthi kumele kube umuntu nesibani sakhe kodwa ngesikhathi kunya amafutha kwasho bebesabhizi foni yabo worship team la ekhaya ngomgqibelo iyathandaza uma ungezange cela ungakhuphuze nestage uma ungezange emthandazweni cela ungezi uzocula ngcono kube empty ngoba sikwazi ukuhlabelela inhliziyo zethu zihlukene ibe nzima inkonzo kulabantu abangakhulumisani omuntu ngoba uyayitshela ngoba naku thina singaphumelelanga ngoba ufuna ukuphumelela vele hlala lapho
Wapele kama ukuthi baleka. Manje asale ukuthi baleka kuwa. Uyasiphazela. Ezinye izinto azidingi zidingi into. Baleka mntana. Bazale ngoma isho njalo. Bese uyenza ibe ne-meaning. Ngiyabingelela ubaba nomama, ngiyabingelela abafundisi, ngiyabingelela omama, abantu abasha, ngiyabingelela abazalwane, uNkulunkulu usindisiwe, ngizohlabelela abazalwane ngesiphakamiseni izandla. Uba nesikhathi entweni kaNkulunkulu ngoba kutsheliwe. Ngina-understand amangasuka umama lapho ezovala isikhala ngoba engekho ohlabelelayo ngoba lo mama akayazi imithetho eshawa. Kodwa kunabo abasebenza kunama-rules. Lana nje awufaka uphaka uma uvala ngaphambili. Kodwa kana ndaba sisho kakhulu. Ngakho abazalwane. Angisafuni manje la ibandleni. Umtoto sabantu ngoba ngithi bazolimala. Angisafuni ukompromise neqiniso ngoba ngithi abantu banjani. Kodwa babantu angiyindoda ngingaka nje sengazi ngoba ngisho anti bakhe. Athi la babusayingane kakhulu. Ngiqalele ukuba ingane manje. Uku-undermine umgcobo kwehlise isikalikiso. Nengizozala. Njengoba uBishop Emila ekhuluma ngendaba yemali. Musana ukuphuma ngaphandle kuthi kufunwa imali esontweni. Uyaphi kanti? Hambe lapha kanje ngimunye. Konke uzofika ungene imahhala. Uzofika uphuze imahhala. Kodwa esontweni angazi ngathi yini. Kusho ukuthi nasikhanisa ngokwengcwelela. In Jesus name let be the light. In Jesus name la ushe zonke lezi ayibike lapha kudinge ku-6,500 rand. Welcome la bazalwane. Usana uyaphatha indleleni. Uzokhamba lapha. And ukuna koso wa business azoletha. Uthembethi. It's high time you serve umbono. Kanti userve uNkulunkulu embonweni. Nangizokuzaba. Now, laba iBhayibheli lithi banamazwi labajelula. Abamlalelanga uIsrael. Bayidelela intention. Nangizokuzaba. Mina lapha ngimdelelo. Futhi nje ngiyakujwayela ukudelelela. Ningaphasi. Ningibheke. Ukudeleleka sekujwa. Akukanzi ukuthi ngimla. Ungana bese sikhwama kakhulu. Futhi ahambe eqondile angakhuluma ubongo. Aza yoshona ngalunye khona la. Ukuthi omunye anikeze ithuba kuthiwa wozoshumayela noma wozohlabelela noma udlala. Angangibingeleli. Sibingelela bonke obaba. Asambeni basambeni. Webazalwane asifuni udunyiswa. Kodwa ebandleni iorder iyafuneka njengoba nakwakho ikhona. Uma kwakho lingekho iplate likababa wakho, lababa noma likababa wengane zakho. Uma lapha kwaNcobo ingekho iclass ekuthiwe kababa, ingane ziphuza noma ingayiphi, akushiwo ukuthi ngoba engcono ubaba sakha igama lakhe. Ukuthi ngikhona noma ngikho lesi situlo asisithenganga nami ngayithenga ngathi umfundisi ucele kodwa kwathiwa yesami. Ngikhona noma ngingekho lesi situlo yesami. Akufuneka abazali bazomhlonipha ngoba ngikho. Ebandleni sihlonipha
uthandiwe usesibhedlela bazalwane sesibuya khona ngokukhulekela inkosi namandla uzophila njengoba mina njalo sesibuya kodwa mina anginalwazi ngesikhathi befika kuthandiwe uyazibuza ukuthi ubaba uphi kucreateka isithombe sokuthi ubaba kanendaba nawe ithini esinendaba nawe nizwile bazalwane usele ithuba ezingu-5 elesibhedlela sesiye kabili ukuyokukhulekela sithi asinazise nje bazalwane awusasangani ukuqala. You are serving, but not the way you're supposed to serve. Uma kunento ibandla yini unumber 1 efuna yazi noma ngizoba khona noma ngizokuba bikho kodwa kufanele ngazi okuba lodwa olayibandlela wankulunkulu ibandla ukuthi ube khona umzalo report abamthutha ngezinkonzweni akunika isizathu uvele kube indaba yakho ingabe safika kimi ukuthi usibani bandla report mase ngihlangana nomuntu wami ngithetha lokho problem is yini ke ngaletha izinto ezizothi athi awungabika ngaba athi ngomthulu uma ubikeliwe kusuke kudlulisa umlayezo into uma ngone ngazi ezakhi awuthina nje uyicheck lo ukuthi unjani udinga mawubona ukuthi akanyakaza ukuthi umama athesho uthi ifundo leyikhuluma ngakho yakhe sakhi banga manje sakha bazalana ebandleni kunemoda awenzi noma kanjani ngendlela ofuna laba bafika nazi imali kodwa ungawaphatha amafutha kusho ukuthi they failed. Uma kuthiwa naku siyadlala ufunekala ube namanzi okusula izandla before usidle uma lo phethe amanzi engayiphethe indwangu ufailile. Ayiphinde ngisho amen. Asithi awufishe wenza sikhuluma nge-excellence in the church. Sanibona bazalwane. Amen. Kona nje ngisho ngababona izolo ngisenyukasele ngathi emampele uma ufika ngesonto seningasifiki step isewindini lesonto ngazi ukuthi ubona bobabili abahlelana ngazi bazosizobani but ngase ngikhuluma ngase ngithi ngizofika sengihlole izwi lami ukuthi lingakanani kubi. Ngoba kuyafuneka ubuye ucheck izwi lakho ukuthi lisakhona yini. Kunomoya hayi kubekibandla emabandleni ukuthi umholi akhulume into abanye bayikhulume ngendlela yabo bayenze futhi wena uzucabanga ukuthi bakwenzile kanti abakwenzanga. Uma ngithe mama umbhele hlabelela amakhorasi amabili bese uyathandaza uma uhlabelela amathathu ulifailile izwi lami. Hamba kuyokhonza kamoya ngoba mina umizwa. Hamba kuyoseva kuJesu ngoba mina umizwa. Umina ngithlabelela kuJesu. Ngayiphinda le ngoba ngazi ngijakhula. Yini musengithesha ikeyboard. Awuzibishaya ngendlela othanda ngayo. Uzoyishaya ngendlela efuna yanelise mina njengomuntu olida lomkhumbi. Ngiyazi kweminye imikhumbi makugwedwa ngenye indlela kodwa kulo mkhumbi ulalela ukapteni. Uma ngithi ngene bandla uyifuna ikeyboard ikhale kakhulu igqiba umuntu oshumayelayo ngisho njalo noma ngabe uzubemnandi. Sanibona. Kunesizathu for everything that we are being told bazalwane.
Ubani olalele inkonzo yonkulunkulu omusha thina sibuye kwesikhathi sibe semaredini uthola ukuthi imessage ipowerful ngabe siyayidlala emoyeni kodwa umsindo akezwakali ngokhulumayo ngenxa yomsindo ongemuva nalabo ababhekayo kuyasho haleluya ukhuluma ngama-microphone ngesikhathi uthi uyifaka emsakazweni nawe ngeke uyilalele ukwakho uma sekhilathi sakhulunywa nina enibhekayo hlehlani kuma-microphone sisuke senzela ukuthi uphume umsindo ohlelekile imessage izwakale kahle you listen and you do it the way we are telling you hayi ngendlela ofika ngayo inteza ngabe bathola igama lokuthi iy'ntombi eziyiwula ukuthi bakwenza konke abatshale khona bakhohlwa nje ukukodwa then they receive the biggest name ukuthi they were baba amantombazane ayiziwula angazi isiwula yeserious awukwazi ukuthi uhlangane uzokufaka impama uhlakaniphile akufuneki futhi utshelwe abantu ukuthi uhlangane uhlangane ubona luza nje istep sakho ukuthi yabona luza inkinga bese nokuhlangana benzenjani awubaleki uyagwemela khona inhlanya nala esontweni sinazo adinga ukhonze zikhona kodwa uvele uzigwemele ngoba umuntu okhuluma into ephambana nobuholi uhlanya bona ngifutha kangaka inenibazana amantombazane i-information eyafika umcimbi ungakabukhona sanibona bazalwane kufana nokuthi mama uhlulu uma thina sihlala ematabetuli bese siba nezinto zethu esizenza ngokumatabetuli inside the church. This is a CCFC church. Akusho ukuba nihlala kandawonye hlanganisani izinto kandawonye. This is one church. Siyadingana kuleli banga ukuthi laba bayi-Ebeneza thina siyi-prayer center noma whatever akubenzi sibe ngcono amagama besikhande wona ngoba sikhonzele endaweni ethize ukuze sizi-identify kodwa mase sifike la akunamaqembu la. This is the one church. Munye uNkulunkulu kamleni phakathi kwabantu noNkulunkulu umuntu uKristu Jesu masilana sihlanganiswa uJesu. Uma kukhona into engahambi kahle siyazi nje kusenjani siyayikhulekela asikhulumi yokusiyayikhulekela. Amen pastor. Amen. Uma sikasa master ukulalela ngoba bazalwane let me say this to you. Mina I'm not a powerful preacher. I know that. Ngiyazixoxela nje. Kodwa uNkulunkulu unginesile. That should be respected. Uma kukhona umuntu obuza something ngokukhulu, ayengeze bazalwane. Ukuthi ubaba wakho uyakuza, uyamehlisa nje ubaba wakho. Akumshintshe. Angithi. So, umethi la ikhaya ngo6, yonke intombazane la endlini, awuthi ngoba nakhe engakholwa kakholwa ngengimlalele mina. Unesiqalekiso uma wenze njalo. Sanibona bazalwane. Amen. Ibandla uma lihlukene ngezinhliziyo uNkulunkulu akaphenduli. Kodwa ibandla ngoba uma kuthiwa yibandla kusho abantu abaningi abandawonye abanento abavumelana ngayo babizwa ngebandla. Uma amandla ebandla asehlanganyeleni awukho umbutho onamandla uma umuntu ehamba yedwa kodwa mase behlangene banamandla. Thina labo sabone singalakhi imiliyoni
la uma singaba nenhliziyo eyodwa sidonse kanye kanye anizwe haleluya abanye uzobethi hayi ngcono baba hayi uma isipoki hayi ngcono mama ufuna ukukhuluma ngokhuluma ubaba ngona ubani osebenza umkhulumeli wethu abazalwane ngithi ayikho into emele yenzeke kuleli bandla uSC ngoba engayazi uyedwa umuntu ongenza into ngoba engayazi uKristu Jesu. Haleluya. Lokhu sikwenzela abazalwane hayi ukuthi ngiyayiphakamisa kodwa ukuze kube ne-channel eyodwa ye-information in the church. Ngoba uma sizoba baningi siyadideka uyasukuma umbhele uthi ngolwesibili bazalwane siyemawodi yasukuma umahlaba ngolwesibili bazalwane siya enkoleni manje abazali bathanda bonke sizoyakithi asisazi kanti chaza kahle ukuthi ngolwesibili bazalwane sikhonza ezigcineni kodwa uma ufisa uhlangane labanye abazalwane sinenkonzo esiyenza ngolwesithathu nayo ejikelezayo lapho wonke umuntu uyakwazi ukuba kuyo. Sanibona bazalwane. Amen. Kufanele ukuthi uyakhonza nesandi kodwa ngamahokusela wumi. Khombisa ukuthi nje awulaleli. Ngaphe phasi manje abaphala abantu bekuhokusela ngolwesibili ungabona ihlazo. Ngoba lokho kusho ukuthi njengoba mina ngingekho kule hokusela yakho kusho ukuthi nje wena awuyizwa into engisho simemezela zonke ithula ihomsele ethize indawo ethize uhlale wena ungani mhla ushonele sefanele sigijime siphathwa amakhanda ngomuntu kade engezi la sihlanganela khona hayi nakho ngicela ichaza futhi ebazali ushonelwa ngesonto umzalwane esikhonza naye umeshonelwe ngoba la uphethe umuzi siyabakhipha abazali bahambeni kodwa hayi umuntu olovayo isonto lesingamazi mase kuthiwa phephume ibanga akusho ukuthi lokufela lezi akwanda ukukhalisana mawufuna ukukhalisana hambe uJohn Moscow. This is the church of God. Nithulele babe nesontweni akusona isitokufela lesikhuluma khona wokumuntu umuntu akuthiwe esontweni oshaya ucingo ubuze uMamNgcobo noma yini ukuthi ngizwa kuthiwa ibandla lethini cheka nawe ungathathwa yobani awuyangibonga amen lapha noma ngokuthi vela kukodwa ngiyabonga amen niyazi lekuthiwa ukhuluma kwakhe ipoesi uma nje abantu babalekile akubuze ipoesi ukuthi wena wenza ngani ngoba ubukhona sokhuluma phambili hayi ngebadlula mina kulungile sokhuluma Musa ngikuthatheka noma kanjani ungalizwanga izwi le-leadership abantu khona izinto engazi kahle kubonga siwe maMngcobo uyilethe uzotshela kathi yabona ngele thana izwa ngami ngeke ayivume baba ngoba uyangazi nangizozala khona into vele makuthiwa ishiwo uMamNgcobo uvela uyiphinde ngoba uyangazi noma yini mina nje bangathuma umkhumalo ubonakale eshaya umuntu ngebamba ngingeke ngeva manje ngithi khululeka akushiwo lesikhonza naye ngoba lesikhonza naye njani ngiyamazi la mangathiwa nje pepeni uMngcobo wasekho udlwengulile abantu boqala bangaboyikhothi ukuze sontweni yimina ngale abantu bomphakathi ngendlela eningangazi ngayo omunye nje beke wasondela kimi akathumela indaba yakhe bazama nje ukuthi bakubona ukuthi nangeseva
bese befulinga abazoyisho ukuze lowahlehla. Kodwa uNkulunkulu wenza la ikhathi behlehla uyasondela. Sanibona bazalwane. Ngizokhoza umoya ohenza ngaphakathi wephekula zokudla. Ngazile yona ngezo kwenye amaphekula zokudla. Kunomoya bazalwane wokungazinaki ezinye izinto ezikhulunywa ebandleni. Abantu amakuthiwa i-EFF noma ngingayazazi ngizwe ngomgomo yakhe. Kodwa mengakasho ukuthi umaleko sengingakabi into le. Nanizozona. Nana yena ngiyafundisa kahle. Uma into ungakayisho mina nowezimemezelo ubani athi ayikuthathusa njengevele suma zimemezelo athi bazalwane uyashada usibongile ngomhla ka2 mina ngazi akufanele ngithuswe yimemezelo futhi imemezelo ziqale kimi ngizicheck bazalwane siyahamba siyepitoli kunenkonzo abantu abasha abahlangene bazalwane ibhasi sivela estomach of God laphayana asambeni bazalwane mina njalo abantu abazali baqala izinto ngasese mase ibaqala zize kimi seziyibhuku sekufanele mina ngehlulele into engayazi ayiqaliphi phansi nalowo moya phansi kodwa masithonse kanye naye ukuze sithokoze iNkosini. Sanibona bazalwane, anibonge igama leNkosi. Anginamkhulumeli la esontweni, mangabika abantu ababekhuluma ngegama lami ukuthi umfundisi uthembe. Makhona ongayizwanga ngibuze. Ngoba ungambuza uzophenduka lezi zinto ezizihula. Mina bazalwane konke ngisho ngithi uma kunentero engenza uNkulunkulu ngeke asihlule ukungibulala. God akhona mabini kanje. Mamke uNkulunkulu akanicengile bazalwane. Nani emhlabeni uNkulunkulu kanjani? Nathi sishumela uNkulunkulu kanjani? Akasicengile. Bathi uJesu ongena eJerusalema bathi mothulisa laba uJesu mina ngabathulisa laba besamatshe engijumisa kade mhlathise iphalithizo ukhona abadlalayo ngaphakathi khona abangaphandle bagadi ukuthi obhedayo ngaphakathi uyakhishwa basoku ukhotshe uNkulunkulu angakukhiphe endleleni ngoba udlala ngomsebenzi. Manje wahlabelela athi uyafa namhlanje. Ngoba njalo uhlabelela ukhona ufifayo. Uthi wena intanga sengizengeza ngumprofeti kaNkulunkulu. Wathi uNkulunkulu yena utshela uma mina khona ngifihlele bona. Njengoba ngumfundisi nje la umusa ukubula ngiphona. Kodwa mina ngicabanga ukuthi uma mina ngingekho khona ngiyenze. God can replace me today. Sikhalela ukuthi sikhiphe izinto eziphemandeni kubantu abathembayo. Ngayiphinda phezulu. Asikhalela ukuthi basishiya. Sikhalela ukuthi sibanike into ephelele. Kanti bona bahleli kuphela. Amen. Lokho sivisi nje uzoshunyayela namhlanje ngeke ngingakhe ibandla. Ukuze nabafikayo bazi ukuthi ebandleni kunemoda. Akwenziwa kimi kanjani.
lezi ngane zethu esisikhonzo sibeyigaluza lasehla zenyuka ayenzeki lento esikolweni yenzeka la esontweni kuphela esikolweni ubhala incwadi eyodwa kuthiwa biza umzali esho lomsweni umzali akhulume nengane yakhe ekhaya engezukuyisa esikoleni kodwa ifike esikoleni ibehave kodwa esontweni bayaziyeka ngaphansi amen esontweni There's only 5 minutes. Praise the Lord. Umbono bazalwane awukhonzwa ngendlela ofika ngayo, ukhonzwa njengoba kunjalo. Amen bazalwane. Now, let's get on it. Go to the verse 3. Verse 3. Sing it. Ngokuba eziyiziwula zithatha izibani kaziwa hathanga amafutha. Bazalwane kuyenzeka umzangabe mdala enkonzweni kodwa amafutha angabi nawo. Ngenxa yokudala afuna ukusetshenziswa kodwa amafutha engekho. Haleluya. Abantu size sifanele izikhundla sihlonipha ubudala babo kodwa amafutha engekho. Siyuseless isibali esingenawo oyela. Kanti oyela hamba wodwa isibali singekho useless. Ibanga wazenza isibali kube namafutha ngoba nezinto zonke ziyadingana. Haleluya. Haleluya. Akathuma ingolekshaya umthetho bese ngebandla ukwazi ukuphatheka kulo. No bazalwane. I cannot lead umuntu engimsabayo la esontweni. No. I can't. If I am a supervisor in this church, I must be able to correct anyone without fear. Right. Hallelujah. Noma ngabe umthisha omkhulu esikolweni la. Yini umthisha omkhulu la? Angazi babona abantu abayekangeni. Professor. Yini amanje kanti ukuthi ngicathu. Ukuthi kwakho zinhle. Ayinamsebenzi lokho. Uyazigumula ungazangena esikoleni ukufundisa evarsity wena. Ngoba uyalalelwa i-authority. Njengoba la esontweni ungazama ukukhuluma njengami kwasa bazalwane. Ungalele ekhuluma yini osuyayithatha la uzoyikhuluma. Nginogobo special yokukhuluma lezi zinto. Ngizobazalwane. Kunabantu abadala la engahloniphayo. Mina nje bazalwane akekho umuntu engambiza lendodana yami esontweni. Hey my son, my daughter. My son, push it to the down. I respect everyone in the church. Omncane lomdala ngiyamhlonipha. Ngizozalwa. Inhlonipho iyi-two way. Ngizozalwa. Uma uzwa la ipulpit nje. Leli Bible lisuka lekhaya linsindi ukuthi ngayiphathela ngizolana lesontweni. Osuke kwenza futhi usuke ngaphaphi, usuke naye zama ukukhonza incebo. Kodwa ngifuna abamazi bacabanga ukuthi lento yokukhonza. Ngizozalwa. But esontweni bazalwane, there must be unity. Inkonzo uthola ukuthi iyadrega. Nani washobela akezo ukuthi inkonzo ayikho kuye namhlanje. Tepeni mike bawuza ukuthi wena ayikho kuyini bokunye. Noma ngabe bempraktizile izolo kodwa bengavumi namhlanje. Uma bazalwane uLodge engawashaya amagoli uyakhishwa sithi ngoba wake wawashaya. Asimgcinele ukuthi wake wawashaya. Kodwa bengawashaya namhlanje. Igame ibalulekile kuneplayer. Evangelii idumiso kaNkulunkulu ibalulekile kunabantu abadumisayo. Shout hallelujah. Shout hallelujah.
uNkulunkulu inandi manje akwephela phambi kwakho. Nkosi wenze njani ukhona? God can do anything. God can do anything. We don't. Uma uhambe ukhuluma into engafuni wena ulanda isibhekisi. Usiletha phezu kwey'ngane zakho naphezu kwekhanda lakho. Khona bezesontweni bezoxosha iqalekiso. Angithi amanzi ayephilisa uNowa. Yiwo wona lawo manzi futhi abulala abantu. Kodwa uNowa waphinda kuwo. Ebandleni khona abaphuma bephilile, khona abaphuma befile. It's your choice. Most ebandleni nzimane. Khetha ukuthi ngizona imali noma ngizobakhela. The moment laba belokhu bethi ayilokho sifundlela thina sakhethwa thina. Sizwe yonke into sakhethwa thina. Kanti abazi ukuthi okungalalelanga abangakuzwanga. Kubalulekile basefika umyeni. Sibona bazalwane. Uyazi abantu uma ufuna ukubona abantu ukuthi banjani. Woya kubantu bethandana. Bethu sofa silahlane kwami. Bethi bazalwane lelithambo lamathambo. Balinge bahlukana. Akaphinda athi iphakade lapho. Umuzonda njengo-Amnoni ezonda uThamari. Akhulume zonke izinto ezimbi. Umuntu akakhuluma ukuthi uyamthanda. Anjalo abazalwane sebandleni khona sebephetha baphetha ama-flyers. Athi there is no God laphaya. Ubengekho uNkulunkulu yethu eyindeni. Mengekho uNkulunkulu. Bazalwane, yini esigcine nge-COVID? Yini? Ubani lo osifihlile? Ubani ophilisa iy'nyawo zakho? Ubani ophilisa umoya ophefumula ukukhuluma abantu wenqoba ngoba ubengekho uNkulunkulu bazalwane. Shout hallelujah. Kunzima ukwenza nabantu abangasibonanga isandla sikaNkulunkulu phezu kwabo. Kulula ukuthi badume ngoba akubonanga wasemhlabeni. Kodwa abantu abathi wangiphulula, okhipha abakubi, nokhipha abakuphula, ngeke umtshele ukuthi uNkulunkulu wakhe. Uma behluphekile, ubezwa bethi after today, my life will never be. Usiyosawuphelile, alawusebenzi, awenze ilutho, athi ngiyakuzwa lokho, ngoba after today, Jesus. Don't judge the church with the current situation. Ngoba uDimas esephakathi esokweni uyambona uLazaro in the bosom of Abraham. Ngoba nje umzimba nje sokubonana la siyakhona. Kodwa kube nomhosha. Usethu ukweyisa kade kwenze emhlabeni. Udine mphethe ngoba engenamali uLazaro emhlabeni. Akazi ukuthi imali yenkulunkulu. Usethi Abraham awuthume uLazaro. Ngoba khona abantu abangemali abasukuthi sithathe isidingo sabo. Uma bona bepile ngekwenzeke lutho. Utshela uba God is God of everything. Mina nabandlela. Ngazi ngisho abantu abatshela abantu ukuthi ungakhokho kweshumi ayikho lonto. Angidala. Atshela umzalwane othembeka ukuthi yini thina singakhokhi.
it. He will understand and Isibani siyadingeka namafutha ayadingeka. Awukwazi ukusebenzisa okukodwa, udinga kokubili. Lento sivala ngayo inkonzo basikhonto besibili chapter 13 verse 14 mangaphothisi uthi umusa uza ngoJesu. Jesu umnikazi wokubusa. Uthi noma ngabe wawuyisona singakanani uJesu afuna izandla. Namhlanje ngimemezela i-confession. Uma ungomunye wabantu abahlebayo ngicela usihlambulule ungakafika isikhathi kodwa ngithokoze Yesu. Uma ungomunye wabantu abangibhalela ama-SMS awujukayo ngicela uphenduke. Usamsoli wathi esekhala ngosuku lokugcina ethi Nkosi ngikhumbule, wathi uNkulunkulu ngizokukhumbula kodwa amehlo ngeke azabuye ngoba wone ngawo. Ngicela ungazisoli phambi kaNkulunkulu usuthi isikhasa ngabaholi lapho khona ngegama lomuntu baleka uzethule. Uma ungasakhuluma ngoJesu yenze njani? Ale uJesu kodwa umusa bazalwane. Bese lithi iBhayibheli uthando olukababa uNkulunkulu walithanda izwe kangaka wasiwanikela ngendodana yakhe ezeleyo kuba yilona lokholwa yangakuphi abe nophilo phakathi. Bese kuthi umoya ogcwele uphethe fellowship. Lithi iBhayibheli ungacabanga ukuthi umoya ogcwele uJesu litho wona umoya ogcwele akanathethelelo kodwa umoya ogcwele uzanayo uzakuhlanganisa umzimba kaKristu. Uma sewuhleba nomzalwane usuke sekuphi umoya ogcwele ohlanganisayo wahlukanisa wena ohlukanisa uyaqalekisa. Ngesikhathi uNkulunkulu ethi akuhlukane amanzi nomhlabathi azangathi kuhle ngoba la kuhlukana khona there is a curse. Kodwa la kuhlanganiswa khona there is a unity, there is a praise. Namhlanje ngifuna ukuthi uma ngabe kukhona umzalwane okuhlebe ngayo noma okuzwe khuluma ngaye nawe ujobelele ngicela usihlambulule uyiphendule. Angazi namhlanje ukuthi sikhulume ngalento. Musa ukudlisile kanti uyazazi ukuthi igama lami liphezulu kuwe. Nasebantwaneni bakho nasebanganeni bakho. Musa ukuba la esukweni kanti uhleba nami ngoba ngesikhathi mina ngiphakamisa isandla. Ngithi ngithola isibusiso nephathe emhlophe iphethe isibusiso kodwa lemnyama iphethe iqalekiso in one hand.
and uNkulunkulu uyakwazi ukuguqula endleleni. Kwathi uprofethi kuthiwa akaqalekise uIsrael. Kwathi niqalekisiwe besiqalekisa uNkulunkulu endleleni washintsha amagama. Athi bayifika ngabathulela kubo afika athi debusisiwe kwabonakala bejabula. Wabuza lokho okhile ukuthi kanti utheni. Yekani ukukhuluma nabantu yekelani uNkulunkulu azijajele ibandla lakhe. Musani ukulekelela uNkulunkulu bazalwane. Ungami here and I'm not ready to be your leader. Please find another church that will suit you. Rather than ube sentweni oyigxekayo. Siyintombi nazonke sibiziwe silindumyeni. Owethu ukuhlolisisa ukuthi amafutha anele yini. Zathi sesiwacela kwezinye. Zathi lesehlakaniphile. Siyafisa ukunika kodwa sisazi isikhathi samyethu sobangakanani. Sizothi siyaninika bese thina wethu ayashoda ngemini. Ithi lento ithi in the church don't need favors. Bishop Sazi Ngcobo, yekela ama favors in the church. Let God be your source of life. When God is your source of life, you don't worry ukuthi namhlanje mangadla kodwa uzofa. Lithi akusona sonke sikhulu engaphila ngaso. Lift up your hands. Sizongena endleleni senkosi manje. Ithi into yami ngicela uzihlole ukuthi noma uyintombi ekhethiwe ngoba thina somakoti. Awusihlole ukuthi ufanele yini ukudla isidlo senkosi. Mawungafanelanga namhlanje unaforce nakusasa enkozeni yokukhuleka sizobe sikhona isidlo. I-chance ukuthi uhambe uyihlambulule. Ukhumbula ukuthi yonke lento yenzayo awuyenzeli umuntu kodwa usenzela wena. Awenzeli abantu mawukhonza uJesu usenzela wena. Abantu abasoze bashintsha beshintshela wena. Nawe ungashintsheli abantu. Ngayiphinda leyo. Abantu ngeke bashintshe indlela abayiyona ngenxa yakho. Nawe please ungashintshi into eyiyona ukushintshiswa abantu. Usawuli wathi uNkulunkulu esemjezisa ethi indaba ungabulalanga yonke into bayisenza abantu wathi uNkulunkulu angikhulumanga nabantu ngatshela wena ukuthi bulala zonke. Nasi isidlo senkosi. If you are not worthy, this is a chance for you to pray. Basithi iBhayibheli sasihlambulula komunye nakomunye. Inkonzo yokuhlambulula bazange ikhona. Khona umuntu lokasindiswa ndingakaze ayihlambulule ndawo. Uyathuthela uyona kodwa inhlambululo into angayenzi ngoba wakhohliswa abafundisi bamanga bathi kuzodlalwa ngenhlambululo yakhe. Moya kaSathane lo. Awukwazi ukuphabushela lapho uzobe ephezulu ukuthi uyamthanda umuntu kodwa ungasivumi leso sono. Isono leso. Isono yona into ozowayenza, into esenhlizweni yakho iyawugcolisa umoya wakho. Lift up your hands and close your eyes. Ngokuba ngakwamkela enkosini lokho engakwedlulisela kini ukuthi inkosi uJesu ngobusuku yakhashela ngabo yathabatha isinkwa yabonga isihlephula yathi lokhu umzimba wami ohlishulele mina lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule. Kanjalo yathabatha lesitsha noma indebe emva kokudla kwakusihlwa yathi lesi sitsha noma lendebe isivumelwano esisha egazini lami. Kwenzeni lokhu ngezikhathi zonke eniphuza ngaso ukuba ningikhumbule. Ngokuba ngaso sonke isikhathi lapho nidla lesi sinkwa niphuza lesi sitsha nimemezela ukufa kwenkosi ize ibuye. Ngakho
ke lowo odla lesisikwa aphuze lesisitsha senkosi engafanele unecala kuwo umzimba negazi lenkosi, kepha umuntu akazihlole yena bese edla lesisikwa aphuze lesisitsha. Ngokuba odla aphuze uzidlela aziphuzele icala uma engawuhlukanisi umzimba wenkosi. Ngenxa yalokho abaningi phakathi kwenu babuthakathaka bayagula, nabaningi sebafa. Kepha uma sizehlulela thina ngeke sahlulelwa. Baba, egameni likaJesu simi phambi kwakho ngaphambi kwaleli tafula, kodwa into esiletha kuwe manje inhliziyo yethu. Sipha amandla ukwazi ukubona ngaphakathi, njengalokho uDavid wathi phefumulo wami nakho konke kwami makulibonge igama likaNkulunkulu. Nasi sitsha Nkosi owaya ngasesiphambanweni uyofela thina, washiwa uNkulunkulu ngenxa yezono zami, kodwa ngenxa ukuthi wawuyomhlanza ngaphila. Baba, ngimila namhlanje nanti ibandla lakho, wena ulazi kangcono, wazi ngisho umzidla kwalo njengamanje, wazi ngisho ngicabanga abanayo, wazi ukusonga nokubusiseka kwabo. Le nkonzo sizongena kuyo manje sizomemezela ukufa kwakho nokuvuka. Siphe umoya wokuzihlolisisa, siphe umoya wokuqaphela. Masingena kule tafula izifo zethu mayishabalale. Masingena kule tafula izinkinga besinazo mazishabalale. Makukhule imisipho yomoya ezosinika amandla uzabalaza ngosuku lokugcina nolubi. Ngiyathandaza Nkosi, umoya osehlukanisayo awuqalekise egameni likaJesu, awunasabele emzimbeni wakho. Nami Nkosi ngisho njengomphostoli Paul ngithi lokhu ngakwamukela kuwe Nkosi, sengiyakudlulisela kuwe ukuthi wena ngalokho kusuka wakhashelwa ngawo wangasithabatha isikwa esomfanekiso umzimba wakho, wathabatha nesitsha esimfanekiso legazi lakho. Ngiyathandaza Nkosi, ngiyathandaza Moya Ngcwele, ngiyathandaza nibo lokuqala, ngiyathandaza mdala kunezinsuku, wena ondlala amafu njengengubo, wena owenza izikhothi zakho zibe ngamalanga omlilo. Masingena kule tafula akushintshe, okade kusehlula bakuhluleke, okade kusinqoba bakunqotsheke. In the name of Jesus, we speak your presence right now. Baba wethu namandla onke, nabathwalile bayaphila egazini lakho. Baba longasebenzi yakule nkonzo, bakuvulele iminyango ngoba kusephethe igazi lakho. Elithi izwi lakho ulisolo wena kudla naphakade.
wathela igazi soze laphela abantu sikhathele Nkosi ukukhonza amandla singawaboni mawazela abantu akho namhlanje in the name of Jesus avela amandla akho asuse izono ahlanze inhliziyo ngokwakho sihlanganise njengoba sizongena esitheni sonke sihlanganise baba hlanganisa abangakhulumisani hlanganisa abangazwani hlanganisa abangabhekani umsebenzi wakho wenze uhlanganise umzimba wenkosi abancelileyo nabankofu bahlanganise masicela ukuphuza lokudla lezigazi lakho sihlanganise Nkosi njengebandla lasekhona in the name of Jesus abancane nabadala akube njengomfula uhlobo in the name of Jesus